Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. The Gumbis ngikhohliwe guys. Uyoli usawumesisi Mdletshe. Ngithi ngiyabheka lana ngithi hayibo Yolanda Gumbi akasatholakali kanti seshintshe isibongo. Seku-officially ke guys Uyoli ushadile. Ngicela ukubuza kulabo abade belandela le show The Gumbis ku-SABC 1 iphele kanjani? Phela ngaphazanyiswa ukubuya kuka Big Brother, ngangabe ngisakwazi ukuthi ngilandele amanye ama-TV shows ngoba nami ngangifuna ukubona ukuthi lo engimthandayo uyawina yini kwi-show. Ngagcina futhi ku-The Gumbis mangithi ngiya-check-a ngingayitholi i-show, angazi ukuthi bayivala kahle bafika kuma-episode awu-10 noma mangaki. Ngangilobo ngibuyela kodwa ngithi ngama-Saturdays ngiyababheka ngingabatholi ngoba ngikhumbula ukuthi ngigcine la Uyoli ekhuluma nogogo ngayo indaba yokuthi uzimisele ngokugana. Ugogo-ke emnyala ukuthi uma ugana kufanele uyiphathe kanjani, nasemzini uyiphathe kanjani. Kwenzakalani guys? Kwaba kade beyibuka ishow ngicela ukubuza ukuthi baqeda yini noma ngeke ngisayithola ndawo phela ukuthi siqhubeke sikhulume ngayo. Kodwa nje into engiyikhumbulayo kuleya family sabona ukuthi abantwana babo babakhulise ngenhlonipho, banabantwana abathobekile. Also esakuthola umamkhulu wangale kwi-The Gumbis ubethwele izinto eziningi, ngokuhamba kwesikhathi wabona ukuthi kufanele ukuthi athole usizo. Sabona futhi iveza kanjalo kusengathi umamkhulu uyena obheka izinto ekhaya. U-second wife nje uziphilela i-soft life yakhe, wenza izinto afuna ukuzenza and u-husband uyamsupporta, akanankinga ukuthi akagamanxile kakhulu kwizinto zomndeni. Kanti lokho sakubuka ku-wrong ukuthi why umamkhulu ezokwenza izinto kuze kubone nezingane ukuthi huye wenza izinto u-second wife. Kulezi zinto kufanele ngabe bayayihlanganyela. Kwaba ukuthi abantu banombono ukuthi mhlambe mncane yena, so maye mncane uyamsaba umamkhulu. Also kwizinto eziphathelene nezingane akazi ukuthi ungenaphi angangeni kuphi. Hawu guys, siqaleni ngibabona akusiwo u3 years bendawonye kusho ukuthi u-second wife ngabe sekwazile ukuxoxa nomamkhulu athole ukuthi yini abayenza ndawonye, ikuphi la abahlukana khona. Ngoba phela ngicabanga ukuthi kufanele kube yileyo understanding abanayo bobabili ukuthi-ke lana siyasizana, lana siyahlangana sonke kwi-plan yomndeni ukukhulisa izinto zomndeni. Ngoba ngisho Yoli mayizoshada isikhathi esiningi beku-umamkhulu ophawulayo ukuthi kufanele kwenzeke ukuthini nokuthini. Noyoli futhi ekhomenta ngaleyo ndlela ukuthi nje osesayidini lakhe noma kanye naye umamkhulu, kungaveli ukuthi-ke u-second wife uNombuso uthini or yena wenzani ngoba umshado yinto enkulu. Sengiyaku-eda nje lokho ukuthi bengizonitshela ukuthi Uyoli-ke owakamdletshe naye ku-social media mawumbheka akaseyena Uyoli Gumbi or Yolanda Gumbi, umdletshe. Bashada koYoli bebancane. Mina ngicabanga ukuthi phela umuntu okunemali kubo uye nje othatha isikhathi ebhekisisa ukuthi cela ningayithathi ngesinxele le ngishoyo, ningayithathi ngesinxele, ningayithathi ngecele. Into engihleze ngiyitshela wena ukuthi nje uma kunemali kini uzothatha isikhathi u-evaluate, ubhekisise ukuthi lo uyamatcha yini i-standard sasekhaya. Ngoba phela manje awukwazi ukusuka la kunemali khona mase usuke kwizambane lepondo uyodlela 50 cent. Angisho ukuthi isimo esinjalo ngoba phela niyahlupha, nivele nje nithathe into niyi-twist. Kodwa-ke sithemba ukuthi ubhuti uyimisele ngokuphatha ingane yabaBugumbi kahle. Mina ngiyabonga i-support eningipha yona kule channel, ngiyabonga angiqedi. Bye.